bazalwane ngamaZulu. Amen. uNkulunkulu usithandile ngendlela emangalisayo. Uthando lwakho bazalwane lumile luphakade naphakade. Akwenzeki lo uthando kuphelelwe ngamandla endleleni. Hallelujah. Hallelujah. Khona umunye umhlabelelo ukuthi olwabantu luncane siyalazi bazalwane lecolo. Olwabantu luncane luyashesha nokuphela. Ngisho noyedwa ngaye kuJesu. Kodwa ngifuna ukuthi bonke abantu bayiphile ngophakathi. Amen. Masiyabeka ke kwabe ukuthi umuntu ayikhethele ukuthi ufune ukuya ekuphileni noma ufuna ukuya iBhayibheli encwadini kaLuka. Sizobona uLuka bazalwane kwafishane nje kakhulu. Hey, uLuka chapter 8 verse 26 as in 39. Hey, manje bazalwane kodwa nje ufishane bazalwane nje engizokusho bese sengiyahlala phansi. Verse 26. Siyabonga. Ukukhishwa kwamadimoni. Bafika ngomkhumbi ezweni lamaGerasa elibhekene neGalile. Esephumele emhlabathini wamhlangabeza indoda ethile yomuzi eyayinamadimoni. Kwase kuyisikhathi eside engambathi ngubo, engahlali endlini kodwa emathuneni. Isimbona uJesu yadazuluka yawa phansi phambi kwakhe. Yathi ngezwi elikhulu, "Nginamsebenzini nawe Jesu, Ndodana kaNkulunkulu oPhezukonke. Ngiyakuncenga ungangihluphi, ngokuba wayala umoya ongcolileyo ukuba ulwa eboshiwe ngawozankosi nangamaketane izinyawo. Kepha wathi eseqabule izibopho wakhutshelwa idimoni ehlane. uJesu wambuza wathi, "Ungubani igama lakho?" Wathi, "uLegiyona," ngokuba amadimoni amaningi ayengene kuye. Amncenga ukuba engawayali ukuya kwalasha. Kwakukhona lapho umhlambi wezingulube eziningi ziklebangena ezingulubeni. Umhlambi wakulukudela eweni waphonseka olwandle waminza. Kwathi ababezelusa bebona okwenzekileyo babaleka bakubika emzini nasemaphandleni. Khona baphuma ukuyobona okwenzekileyo bafika kuJesu. Bamfumanisa umuntu okuphume kuye amadimoni ehlezi nasezinyaweni zikaJesu embethe esangulukile. Bashawa uvalo. Ababekubonile babatshela ukuthi usinde kanjani owayekhwele ngamadimoni. Abantu bonke bakulelo zwe lamaGerasa bamcela ukuba amunge kubo ngokuba babephethwe ngokwesaba okukhulu. Yena wayesengena emkhunjini waphindela emuva. Kepha indoda okuphume kuyo amadimoni yanxusa ukuba ibe naye, kodwa wayimukisa ethi, "Buyela ekhaya ulande ukuthi kungakanani uNkulunkulu akwenzele khona." Wamuka elanda emzini wonke ngokuthi kungakanani abakwenzelwe nguye uJesu. Amen bazalwane. Nalizwi kaNkulunkulu namhlanje mini. Hallelujah. Indaba esifundayo esiyaziyo kakhulu bazalwane, uJesu ekhipha
amadimoni indoda eyayinamadimoni. Amen. Haleluya. Amen bazalwane. Amen. Jesu phikisa indoda enamadimoni. Sefikile ke ezweni elithile elibizwa ngesiswati ibhala ukuthi egegesa. Amen. Egegesa kuthiwa ke wahlangana nendoda. Wahlangana nendoda eyayikhwelwe ngamadimoni noma eyayidemon possessed. Amen. Jesus. Verse 27 nakehlela usentefwe manje. Jesu wahlangana nendoda leya iphume edolobheni yayinemadimoni. Kwase kuyisikhathi eside ihamba ngcono le ndoda ingahlali nasekhaya. Haleluya. Khona mini alizwi kaNkulunkulu bazalwane. Kwakuyisikhathi eside. Kwase kuyisikhathi eside. Cela ukuthi underline lokho. Kwase lithi ngambethe. Okwesibili esikutholayo ayibethe nje ayisenayo neshelter yokuhlala ayinakhaya. Hallelujah. Mayihlangana noJesu bazalwane inamadimoni injalo. Lithi ke leli verse masilifunda yathi mayihlangana naye yayiphonsa phansi einyaweni zikaJesu. Yasho ke ekshoyo. Amen. Lama verse lapha ngezansi yakhala ngezwi elikhulu kakhulu yamemeza kuye yathi ngamsebenzini uni nawe Jesu ndodana kaNkulunkulu ophezulu ungamhluphi ukhuluma umoya omubi kuye. Amen. uJesu ke kuthiwa ke bazalwane wase uyakhuza leli demoni. Uma le ndoda ikhuluma kuJesu ukuthi ungamhluphi, uverse 29 yayisisho lokho nje ngoba uJesu bese wakhiphile lo moya omubi. Amfundela ngesizulu sibuye singihlule kancane isifazana kodwa ngiyaqonda. Haleluya. 29 yayisho lokho nje ngoba Jesu bese waphutile lo moya lomubi ukuthi awuphume kuyo. Lo moya wase uyibambe kanyenti kwale noma seyibanjwe njengesiboshwa yaboshwa tandla netinyawo netinketane yayititsabu. Ewayesehlulekile noma ebonshwe ngamaketane enyaweni nawo zankosi ezandleni. Thole demoni le laliwaqashula lamaketane. Amen bazalwane. uJesu mayehlangana nale ndoda wayikhulula. Amen. Yathola inkululeko le ndoda. Amen. Mayiqhubeka ke lapha yanja nje kulama verse ayihluke bese ngihlala phansi. Uma ke wehlana lama verse isiyakhuluma le ndoda ithi khuluma lamadimoni akuyo ukuthi uma Jesu sikhipha wayibuza uJesu wathi ungubani yasho ukuthi sinolegion. Bamchaza kulegion ukuthi inhlobo yamadimoni kanjani. Kwakungena amadimoni amaningi kule ndoda. Amen bazalwane. Uma ke kungenela amadimoni amaningi uJesu mayihlangana nalo wayikhulula le ndoda yathola inkululeko. Amen. Yahlangana lolu thando lukaNkulunkulu oluthubelezayo. Haleluya. Amen bazalwane. Uma ke uJesu athi ke lamadimoni siyakuncenga ma usikhipha mane usikhiphe kuthiwa kwakunomhlambi wengulube owelusiwe entabeni. Ukhona amadoda ayeluse lowo mhlaba. Siyakuncenga Jesu ukuthi ma usikhipha esikhipha usifake lapha engulubeni ungasisi kwalasha. Haleluya. Jesu lithi wawavumela amadimoni wakhipha amadimoni kwindoda ayongena emhlambini
wonke lowo mhlaba walimala wangena wakulungela eweni wafa wonke. Amen bazalwane. Kuthiwa ke esewehlile esephumile lamadimoni endodeni. Haleluya. Yayiphinde futhi yabuye yayoyiphosa. Amen. Yayoyiphosa enyaweni zikaJesu. Amen bazalwane. Uma eyiphosa amadoda ayelusile ingulube agijima aya to the city noma edolobheni ayobika into eyenzeke entabeni noma ehlane. Amen. Abika amadoda, mayibika amadoda abantu abawuzwayo umbiko bathi nathi sifuna ukuyibona lento eyenzeke ehlane. Amen. Baphuma abantu edolobheni baphuma balandela amadoda. Mayefika amadoda entabeni ukubona okwenzekileyo ayifika indoda elithe kuverse 27 le ndoda le yayinqunu. Amen bazalwane. Noma yayingambethe isikhathi eside. Haleluya. Yayingambethe le ndoda isikhathi eside ngenxa yomoya owawukade ukuyo. Amen bazalwane. Kodwa uma amadoda esemikise umlayezo ayofakaza ngento eyenzeke entabeni, aphuma amadoda abantu kuyobona okwenzeke entabeni. Okwesibili esikuthola mase beyifika le ndoda. Haleluya. Amen bazalwane. Bayifika manje le ndoda isigobe noma isihlezi enyaweni zikaJesu bayithola isiyembethe. Amen. Bayithola isimbethe bazalwane. Kanti kwasenesikhathi eside ingaphethe. Kodwa uJesu mayifike empilweni yayo wayinikeza ingubo yambatha. Haleluya. Umlayezo wami bazalwane lo nje. Amen. Bese ngihlala phansi. Kwase kuyisikhathi eside lo muntu ehamba edabula amathafa. Yonke into yayenzeka kuye engembethe. Eleswati lithi waye naked enqunu. Amen. Kodwa kwathi mhla ufika uJesu empilweni yakhe. Amen bazalwane. Bathi mabefika amadoda eqhamuka edolobheni ukuzombona bathola indoda yembethe. Amen. Nikhona bazalwane mini. Bayithola isiyembethe. Noma besingambathi ingubo esimbathayo kodwa azikho enough. Ayikapheleli bazalwane. Uma ungakayitholi ingubo evele enkosini. Noma besingambatha mhlawumbe eindaweni ezibizayo. Ungangeni kuma-China shop. Haleluya. Kodwa is not enough uma ungakayitholi ingubo evele enkosini. Uyefana nale ndoda eyayihamba kuleya ndawo iphila kuleya ndawo inqunu. Amen bazalwane. Ungomunu uma ungakayitholi ingubo evela enkosini. Uthi nomhlabeleni ikhona ingubo. Le ngubo siyinikiwe ivela enkosini kuphela. Le ngubo eyenza ukuthi uma uyembethe kufihleke ubungqunu bakho. Ivele enkosini kuphela, ngeke uyithole kwenye indawo. Haleluya. Umbuzo wami uma ngiyibuka nje le ndaba ngisayifunda. Le ndoda kuthiwa yayinqunu mayihlangana noJesu. Isikhathi eside iphila nobungqunu. Ngoba uJesu yayingakahlangani naye. Kodwa kuthe mayisihlangana noJesu entabeni. Amen. Yahlangana naye endaweni la kungathengeki khona ngisho ingubo zokwembatha. Haleluya. Lapho kungena izitolo khona bokugijima ukuthi uJesu akuthengele ngoba umfihla. Kodwa uma uJesu esekhipha amadimoni. Uma uJesu esekhiphe amadimoni empilweni yakhe watholakala esembethe. Amen bazalwane. Haleluya. Noma ke waye naked lokho kwangempela. Kodwa bathi mabembona amadoda eqhamuka edolobheni ambona lo muntu embethe. Nikhona bazalwane. Wabatha lo muntu. Wafihleka. Ngoba esekhristu
bazalwane mabefika bamfika eSembethe. Okwesibili inqondo yakhe yayisimika isisamulukile. Hallelujah. Izinto ezenziwa yinkosi mayifika empilweni yomuntu. Amen. Ifika yenza inqondo yakhe isamuluke ibe kahle. Hallelujah. Ibe kwi-right pose, ibe sendaweni ekahle. Amen bazalwane. Isisamuluke ngishiqondo, isisoba inqondo yake yandoda. Hallelujah bazalwane. Amen bazalwane. Baqala ke ababelusile kuleyo ndawo bachaza ukuthi kwenzakaleni bechazela abantu ababekhamba edolobheni. Amen. Bayaqala bazalwane bakhuluma the good news kubantu ababezobona okwenzakele ukuthi kwenzakale ini entabeni yini eyenzeke kule ndoda. Baqala from the start baze bayokhipha ekugcineni. Amen. Guess what happened? Hallelujah. Uma sebekuzwile lokho abantu azange baze bayithatha leyo nto leyo. Azange baze bakuthatha. Amen bazalwane. Kodwa kuthiwa baba nokwesaba basebemcela uJesu ukuthi asuke kulo ndawo abuyele emuva. Amen bazalwane. Bathi akabuyele emuva. Haleluya. Kodwa indoda okwakwenze ubuye isimanga yamncenga uJesu yafuna ukuhamba naye. Amen. Yathi ukwazi Jesu ukuthi ngingaphinda ngaphandle kwakho ngoba ngiyayazi into eyenzeke kimi. Kwenzakalani kuwe mhla uhlangana noJesu? Haleluya. Uyakhumbula ukuthi kwenzakala ini? Amen. Yathi ngikwazi ngicela ukuhamba nawe. uJesu uthi kule ndoda awukwazi ukuhamba nami. Amen. Ngoba isifudumeza lasizwa khona emakhaza. Uyubona makusebusika bazalwane nezingubo esizembathayo bazalwane zigcina ingasazwakali. Haleluya. Kodwa uma lengubo evele enkosini inawe ikwenza ufudumale la kumakhaza khona. Yenzeke empilweni masihamba bazalwane sidibane nezimo ezisigodolisayo. Amen bazalwane. Lezi ngubo lezi esiyithenge ey'tolo zingabi enough. Yingakho-ke ngithi mina iy'ngubo esiy'thengayo bazalwane azikho enough ukuthi ungaba nazo zonke. Ikhona ingubo evele enkosini. Ikhona ingubo evele enkosini nawe ungayithola namhlanje. Haleluya. Haleluya. Ikhona le ngubo ayikhethi ibala lamuntu. Yafinyelela nakule ndoda yayihlala emathuneni. Isikhathi sayo esiningi ihlala emathuneni. Amen. Lwathumeleza uthando lukaNkulunkulu lwayofika endaweni yokufa. Yamdonsa yamkhipha ekufeni. Haleluya. Ngoba amadimoni ayizomlimaza ayizombulala. Amen bazalwane. Kodwa uNkulunkulu wayofinyelela endaweni yamafile. Amen. Yafike yamdonsa yamenyula yamembathisa. Haleluya. Wabonakala phambi kwabanembethe. Amen bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ikhona ingubo mntomusha ungayithola nawe besiyambatha. Umbathe bazalwane ungezwa amakhaza endleleni. Amen. Le ngubo le bazalwane isinikeza ngisho amandla endleleni. Kufika ikhathi lakhona ushayeka khona endleleni kuphela amandla. Le ngubo le ifika ikunika amandla uyithola unamandla. Ikhona ingubo ngizomemezela ingubo emini ukuthi nawe ungayithola. Ayikhethi umuntu le ngubo bazalwane. Iyathungatha iyahamba. Ifuna umuntu angamambathisa. Ubungayimbatha nawe. Nawe ubungayimbatha. Amen bazalwane. Ubungayimbatha nawe uma uyimbathe. Uyimbathe